La ka form 5 kuma topics akho. Kunemtsimba, kunebayeni, kunesibhingu esikhulu esikhulu, kunemngwabo. Ngeke uzukhulume ngemtsimba ungakhulumi ngendlela kabani? Anginika form 5. Ungakhuluma ngendlela kabani? Mani ngoba indlela kagogo umtsimba ungena khona. In fact, lo makoti nekaphuma lekhaya kubo. Ucala ngene endlini kabani? Gogo. Bayamyala umakoti. Bayamvalelisa makoti. Bamvalelisa endlini kabani? Gogo. Uyaphuma umakoti uyahamba ungena kuphi manje esibayeni. Baqala inkamosi. Inkamosi ingoma ikhomba ukuthi sokuphelisa uyahamba. Sebavale. Ngiyiva guys. Nabafika lekhaya manje. Lo tafika thatha lo mthwalo lapha ngemvombe yemthwalo. Utawukhonza na endlini kabani? Ayifuni guys. Lo usitshela ukuthi umuntu wesiswati usisekele sawo konke nama-topics. Kangaka ukuthi nangasetolotsholo. Kwenza njani? Mase siyalobola bangepha. Noma ngase wahamba emhlabeni siyalobola gogo. Ngoba gogo ngiyena muntu amqoka kakhulu kwendlula bonke abafana bakuphi labala ekhaya. Ngoba gogo ngiyena asihlanganisa futhi sonke. Are we together guys? Mabukisi Foundation. Lwadi nebuve ingcebo.